Pietermaritzburg, capital city, KZN, KwaZulu-Natal. A city of choice, second to none, because siyazi ukuthi alikho elinye elifana nalo. Sisemcimbini la simenywe khona amambazo. Lo mcimbi siwenza namhlanje uyisiqalo seminye yemicimbi esizoyenza ukuthi sigubhe iminyaka ewu60 imambazo yabakhona. Baze la ukuzokhuphula ithalente kakhulukazi kulomculo wesintu kaXothoza. Sithe ngoba besesiqale uhlelo lokwenza i-mobile academy la sihambela khona indawo esibatholile siyabalontsha namhlanje siyabaveza emphakathini sizowathula lamaqembu. Uma ngabe sithola ke abantu abanjengamambazo bezokukhuphula izinga kaXothoza siyazi ukuthi nawo ungafika kuleli zinga uMaskandi awulona. Kube umqondo nomcabango omuhle ukuthi lithathe isinqumo sokuthi kube khona elikubekela amaqembu eza ngemuva kwalo ukuze akubone mhlambe okuyibona akuculelayo futhi aphinde akhule mhlambe amanye egcine sefana nawo leqembu leBlack Mambazo. Bekuliphupho lelikhulu ukuhlanganela neMambazo since sayifoma le group in 1987, so liphupho lethu bekuhlangana neMambazo, so ngicabanga ukuthi konke lokho kwenelekile uNkulunkulu usikhombile konke lesikwenza. Phezu kwaloko futhi kulo mcimbi sithe asugube futhi ngokuthi senze umdlalo kaXothoza lapho insizwa zizoqhudelana khona futhi. Ngifisa sengathi lo mdlalo ungahamba kahle nangonyaka ozayo uphinde ube khona. Bahloniphane siphinde sibabone beqhudelana futhi ngonyaka ozayo. Bazophinde futhi abaphumelele khona lapho sibanike ithuba futhi sibafake e-studio sibarekhode sibenzele ama-CD sibafake ezitolo sibapromote ngoba sifuna ukuthi kusukela manje kuyaphambili umculo wesitatamiya ukhule ukhule impela futhi uye phambili ukuze ufike ezingeni lawo iMambazo. City